Ngizwe abantu abaningi uma ngabe bephusha into zabo, abanye mabephusha intshumayelo zabo, abanye mabephusha ama-personal agenda, bese begcina beba confuse ngendaba kaJesu. Yabo, babe confuse ngendaba kaJesu. Abanye baze bagcine bembeka amabala bethi wayemhlophe, abanye bembeka amabala bethi idlozi lako-Israyeli, abanye bembeka amabala bethi ulahleleni idlozi lakho uzokukholwa idlozi labanye abantu. Lalela nonke nenisho leyonto bafana bami, suka namhlanje lihlonipheni leli gama elithi Jesu. Wonke umuntu, abanye mabegcaba abantu athuke igama lika Jesu, ngilidefendile likaNkulunkulu, sengizodefenda leli la Jesu manje. Lihlonipheni bafana bami leli gama lika Jesu, lingahlaleli kulona, ngoba leli gama lika Jesu indaba yakho ijule kakhulu, ayilingani nale ngqondo emayina ozothi mawulibuka igama elithi Jesu ulibuke ngomqondo omayina bese uyaconclude baba. Igama nje lithi Jesu lilodwa injula leyo. Ngeke ulikhulume mawuqeda ukudaba utshwala, ngeke ulikhulume mawuqeda ukudonswa umfazi ngempama, ngeke ulikhulume uma uqeda ukuchithelwa intombi. Yabona, dlaleli nje igama elithi Jesu ngoba ustresseke into ekustressile. Lelo gama elithi Jesu, yonke imibuzo ofuna ukuyibuza buza mina. Mawufuna ukubuza uthi uJesu wafela abantu baka-Israyeli, buza mina ngizokuphendula. Ngasho nje ngathi mina ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini, ngiyinkosi emhlabeni. uJesu uyindodana kaNkulunkulu endala kunathi, njengoba nami ngiyindodana kaNkulunkulu, nalo wamfundisi lapha eyindodana kaNkulunkulu, nawe lapha ekhaya uyindodana noma indodakazi kaNkulunkulu, kukwethu uzibiza ngani, kodwa uJesu uyona endala. So ngithi nje ngifuna bonke abantu abathi mabefuna ukudlala noma bephusha into zabo bagxeke igama lika Jesu, ngithi lokho must come to an end with immediate effect. Khona mina phela manje, khona mina manje, khona mina manje, njengoba ngasho ngathi mina ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini baba, angizele mina ukuzobhibhidla la. Sokwakha isizwe thina, sokwakha isizwe thina la. Wena futhi onyanyayo ngalokho engikushoyo, fokofo. Angiphathi-ke mawuzodlalela egameni elithi uNkulunkulu, lapho-ke mfana uyadakwa straight. Mawukuthi umuntu wesifazane, lapho-ke mama mawusudlalela uNkulunkulu udakwa ngezinga eliphezulu, straight. Khona mina manje futhi leli thuba lokuthi ngikhona lisebenziseni bafowethu, zinyanga sebenzisani ithuba nibuze yonke into engayazi la kum. Baprofeti sebenzisani ithuba. Uyabona nalama kings lawa, kodwa athi umuntu nguking bani, kodwa leyo king ibe ingaphansi kwami. Yes, igama elithi king ngiyalihlonipha. Once umuntu wayebiza ngokuthi king, kwanegama elithi king, leyo muntu ngiyamhlonipha. Ngihlonipha ngize ngihloniphe ngisho isidididi, masthe nje king, ngihlonipha ukuthi khona igama elithi king lilodwa. Angifuni futhi ukulandela ukuthi walithola kanjani igama elithi king, ngoba ngiyalazi uhambo laka spiritual ukuthi
alihambi la uthanda khona uyabona kodwa mawusathi uyiking kusakhona abantu abakhombe indlela ubavume futhi ukuthi bayikhombile indlela kodwa bese uyayithethelela uthi bayikhombile kodwa lapha wemadoda manje nginifakele mina ukuze ucwale indlela baba ukuthi ikhonjwe emafamu noma indlela eseThekwini noma indlela eseGoli noma indlela kaIsrayeli noma indlela eseGibhite noma indlela kuphi indlela baba indlela path is the path indlela baba ayikho indlela ekuthiwa indlela kodwa lena ke yabona eyale indlela baba indawo yokuhamba la khona indlela umuntu akahamba umlungu uyahamba India liyahamba iSulumane liyahamba umuntu omnyama uyahamba yabona Israel liyahamba makuyindlela baba indlela wonke umuntu ahamba endleleni ayikho indlela ekuthiwa hayi lena ke obana bakwazi ukuhamba kuyona singadlala ipolitiki nje ukuthi asibafuni ubani bahambe la sifuna ubani ipolitiki so ngisacela ke madoda ngoba ngifuni kuthiwe ngisukela abantu la sengibatshele zikabhoko ngithi mfowethu uma kuukuthi lento kaJesu awukholelwa kuyona thula njengomuntu ofile eboxini kodwa ungahamba umemeza la uthi indaba kaJesu ayikho ngoba ingekho kuwena yangizwa ngithini la ukhona ngoba ingekho kuwena musu ukuhamba umemeza uthi indaba kaJesu ayikho thula njengomuntu ofile eboxini ngoba kuzoba yihlazo mase siveza amahlazo thina la yokuthi kanti awazi kangakanani empilweni kusuka namhlanje nje umuntu akayishumayelele ngisalethi warning okwamanje ozogoloza amthukekekani uJesu amthukekekani uNkulunkulu alithukekekani idlozi ngoba nabo laba bathi Jesu abangalokothi bathuka idlozi bangalokothi bathuka idlozi mawukuthi uthi Jesu umfundisi nje uthi Jesu ngoba ukhuthuza abantu ngegama lika Jesu bese uyabadidisa uthi abakhohlwe idalwa zabo kusuka namhlanje mfundisi la ukhona iyeke leyonto ngoba ngikhona mina manje ngizolungisa ikhanti mawukuthi umfundisi la ukhona baba udlo kick and boboza namasuda acobezelayo uthi igama Jesu ngoba nakho uJesu ehlonishwa ukhuthuza ngalo mawusugceka idalwa ngithi fokofo lapho ukhona lo majazana lo fokofo la ukhona lo majazana makuthi nawe futhi ukhuthuza abantu ngendlela obakhuthuza ngayo mawusugceka igama lika Jesu ngithi fokofo baba igama lika Jesu aliyona insango and ngifuna ukuthi ngichaze indaba kaJesu nje emhlabeni ukuthi inkulu kangakanani yababona mina osomathuba emakhoneni nasemjondolo yabona nakuphi benwayisini ngegama lika Jesu ebafethu akulona igama lokunayisini igama elithi Jesu uyangizwa ngithini Jesu nawe futhi olishumayelayo lishumayele with understanding ungashumayeli ngokufuna ukufeza inkanuko zakho aliyona igama lokunwayisini igama elithi Jesus cwala ngikufakela baba cwala utshalwe yimina ke baba nginkosi emhlabeni ngiyindodana mazwini ngoba asikwazi kulomhlaba ukumislead abantu cha baba mawunenkololoze keep it to yourself and you are not going to benefit from your belief bra you are not going to benefit because ibelief yakho so ungathi mangabe unenkolelo yakho bese wena leyo nkolelo yakho bese ufuna ukufaka abantu ngithi akuvumelekile ukumislead abantu kulomhlaba mawunemibuzo baba ngifonele noma kuthiwa umbishop noma kuthiwa umfundisi noma kuthiwa uking bani mawuthi unemibuzo ofuna ukungihlaba yona ngento ethi Jesu baba ngifonele kodwa ngingafonelwa ke izidididi nje zizodidizela kumina
asiqale sibheke ukuthi ubani, uphila kanjani, uhamba kanjani, unyathela kanjani. Qala ngavele qhamuka isidididi nje umajazana nje azothi ngicela ukukhuluma ngawo into ekusafuna iqala yona isize yona empilweni kwayona engakasizakani nhlobo kusafuna iqale silwe ukuthi ayibe right ifuna ukuzokhuluma nami angikhulumi nje nesidididi nhlobo futhi isidididi nje against no mistake. Kodwa makukuthi baba uyahlonishwa unabantu abantu bayakholelwa kuwe kubona bese uyabamisleader, hayi baba lalela ngifonele ngiphendule ngoba akekho umfundisi oyophendula lempi uJesu ayilwe bethelwa asayilwa namanje iyophendulwa yimi. Akekho umfundisi oyiphendula yimi oyiphendula phela mina uKingi phela wangampela, mina uKingi wangampela, don't ukudlala kaKingi mina. Ngicela wonke umuntu angithinte ba prophet ngithinteni, nginizwile nishumayela indaba kaJesu nigxeke, ngizwile nigxeke sike sikhulume ngenhlanhla khona abaprofeti ke bandla engibathandayo nami angifukama manje khona abaprofeti engibathandayo nje abakwazi ukubeka abantu endleleni mase kuba khona idididi, yabo khona abaprofeti nje nami engibonayo ukuthi cha bona ke laba ke banogcobo njengalo mprofeti ekuthiwa uMakejakeja inkunzi leyo, bese kuba uKing Nala uyinkunzi uKing Nala phela kumazi ubuyadidiswe yini kodwa yena uyinkunzi uKing Nala angikhathala abantu bangathini kodwa ikhona lento kuyimdidise kwayena bese ecabanga ukuthi umhlaba uphethe kanti fokol baba mina inkosi. Kodwa nje basikhuluma iqiniso nje uKing Nala inqwaba yokhikhe nibhoboza nababishop bakhona uyabahlula ngewisdom kodwa naye afika didiseke ekugcineni King Nala. So sengithi mawukuthi King Nala ukhona isadid ngiyazi iBhayibheli nihlakaniphele kakhulu nifunda from ekuqaleni nize niyovala ngithi mina ngiza ngewisdom yasemazulwini. Mawukuthi King Nala la ukhona indaba kaJesu yadida baba obuza mina ngizokuphendula. Prophet engimkhonzile la ukhona uMakejakeja mawufuna ukwazi more ngendaba kaJesu ngibuzeni madoda, ngibuzeni madoda. Manifuna ukwazi more ngendaba ethinta idlozi ngibuzeni madoda, ngikhona nje number yami 0798130260. Asikwazi ukumislead abantu lemhlabeni ngoba ngithi abangibuze ngoba ibona abantu abathandwa abantu lapha, ngithi abangibuze ngamabomu ngoba ngiyazi futhi bahlakaniphile. Ngibuzeni ngendaba kaJesu nginiphendule mina, ningibuze ngeyedlozi nginiphendule, ningibuze futhi ngeyokuphumelela komuntu ukuthi umuntu ukuze aphumelele kahle kahle yini into ekumele yenzeke. Isinqumo asithathile umuntu angasijiki ilapha imfihlo yempumelelo. Ungadidiseki baba zingqinamba noma yinini mawuthatha isinqumo. Khona into ebizwa ngezingqinamba ama-challenges asuke ezokuzamazamisa ngoba ekutesta ukuthi lesinqumo lesi osithathile uzosimela yini. Kufana noma umuntu efika la kumina ethi hayi King njengamanje umngami ngimonile umngami sengifuna ukuqonda kumngami manje sengifuna ukuthembeka ngepower yami nginayo mawumtest ukuthi strong yini siyakwazi ngoba spiritual ukumtesta ngokuthi avela anikeze intombi ezomdidisa beke wadideka masiyabona hayi akakwazi ukumela isinqumo asithathile ngoba isinqumo sithathile sisodwa baba ukwazi ukuma sinamandla ngoba uma ngabe uthatha isinqumo kunama spirit asuke ezolwisana nesinqumo sithathayo. Mawuthatha isinqumo uyabona mina nje ngasithatha isinqumo ngathi abantu ngiyobalwela baba, ngiyobalwela abantu mina ngize ngingene egodini ngenhlanhla ngoba ngeke ngivele ngigulukudele emgodini mina baba lalela la angiyona impatha mina ngeke ngivele nje ngingene emgodini ngathi ngiyinyoni ngeke baba ngoba ngathatha isinqumo sokuthi abantu ngiyobalwela ekseni ngibalwele emini ngibalwele ntambama. Ngasithatha isinqumo lengisijike futhi ama-scam ngokuhlukahlukana kwawo mase ngithe i-scam lesi suke kuyi-scam lesi ayikho into engashintsha kuthiwa kusesona i-scam lesi mase ngithe i-scam njengoba manje sengithi ngifuna wonke umuntu le South Africa ogxeka igama likaJesu angangigxeki baba
angisho ukuthi uma unento wena okholelwa kuyona ungayisupport inkolo okukholelwa kuyona. Kholelwa kuleyonto yakho ekhoneni lakho, kodwa ungenzi mistake uthi uma ukholelwa kuleyonto mawusuzogxeka igama lika Jesu ngaligxeki. Ngeke vele mina ngivimbe inkolelo zasemakhoneni. Vele into evele iqubuke nje boom, kodwa ngithi mina eka Jesu ngagxeka. Futhi ke mawuza umuntu egxeka after le nkulumo yami ongitshela ukuthi khona umzwile egxeka, ngizomqonda ngqo. As long as bengabe njena ene-influence kubantu, kodwa makugxekwa isidididi sinama followers awu-30 ngeke ngiyinake vele akukho umuntu oyizwile leyo nto. Kodwa mayigxekwa umuntu onama followers from 50,000 kuya phezulu, hayi ngiyomqonda ngqo loyo muntu. Ngiqale ngimbize ngesidididi kuqala mase ngiyamkhombisa. Ngeke ngivele ngikhwele phezulu komuntu ngisendi notice okwamanje. Ngisendi notice. Uyakhumbula mina nginikwa i-letter of notice, nami ngisendi i-notice. Ngasho kodwa ngathi ngeke ngitshelwe yimpatha ngama letter of notice mina ngonyoni. Yakubona. Awu bazi ukuthi abantu angithule konakala kuthiwa thula king. Ngathi sengiyabona nami sengithula ngempela. Uthuleleni we king? Hayi kuthiwa ngithule nami sengithule. Fuck off man. Ngeke ngithule makonakala. Yingakho nje ngomhla ka3 June sinengqophamlando yomcimbi la ngithatha khona isinqumo ukuthi nje ngizobeka inkomo eziwu2 phansi. Bakhona abathembisile engibasizile ababili, khona nje othe uzo eda inkomo, kwakhona nomunye othi uzo eda inkomo futhi ngendlela engibasize ngayo. Mase beyedile inkomo bayithembisile, ngobe sengiyasho ukuthi obani nokuthi ngabasiza kanjani, as long as masivumelene nabo ukuthi ngayisho yonke. Kodwa mabethi cha king ungasho, ngeke ngize ngisho. Ubona ngikhuluma kanjena yingoba eminye imizi baba ayithakathiwe lemhlabeni. Kuphela kuhlangene abantu emndenini abangakholelwa entweni efanayo. Bese kuzothi lo kholelwa kulento abone lo engathi sidididi, lo kholelwa kuloko abone lo engathi sidididi, okholelwa kuloko abone lo masuyahlakazela umndeni. Yingakho mina ngizosho ngithi ke ngibuze, ngoba inhloso yethu ukwakha izwe, ukwakha imndeni, ukukhulisa izingane. Njengoba King Bhaka nje ngikhonela into enjalo bafowethu. Mawungibuza futhi engathi ngingabuzwa umuntu othe ukuhlakanipha kancane, ngingabuzwa isidomu ongasichazela kuze kushona ilanga, into esimple ukuthi indlela iyala alokethi yena yindaba ingahambi ngapha, kodwa kubalekile ukuthi yapi le ndlela iyala, ukuthi yindaba ingahambi ngapha. Ayonto okubuzwa leyo, Ngicathi madoda ngeke ngisathi mangingena la bese ngibona abantu begxekana negama lika Jesu baba. Ofuna ukugxeka ngitshela ubani oligxekayo unama followers amangaki, mase ngikhwela ke ngiyadilika ngimfundisa ukuthi why kumele ahloniphe, why kumele ahloniphe abantu abaholayo, ngimfundise ngegama lika Jesu. Phinde futhi mawuzwa kunomuntu ogxeka izidalwa egxeka idlozi, ongitshela uthi nangu uBishop bani egxeka idlozi, unginike igama lakhe ubese unginikeza nelink la egxeke khona lo bishop loyo, ngiyomgagula ngegama, ngisha ngangibopha fokofu ngoba ngingaqala ukubosha lamaqiniso mina, baba. Futhi ngoba ngingaqala ukusatshiswa, and mawungisabisa usuke ukuthi angindize more. Wabona ilink yomuntu onabantu abaningi emislead abantu, ngitshela mawungitshelile ngizoyiqonda ngqo. And mangiyiqonda ngiyomfundisa, ngiphinde ngimfake nemibuzo ahlule kuyiphendula, ngoba sikhathele abantu abacabanga simole.
umuntu ayitshela ukuthi akevesile ngoba lapho wazi ukuthi uJesu ziningi igama ezenzekile ngeimage kaJesu nangegama likaJesu nani kodwa okusalayo baba nami kuKing Bhaka mangaka ama fake account mina ingakho ungakhulumi kwi-inbox mawunomuntu okhuluma naye inbox athi uKing Bhaka kumina loyo mina mawufuna mina uyangifonela 0798130260 angikhulumi kwi-inbox nhlobo mawuthanda ukuyipeperezela ko-inbox baba okwakho lokho mina ngikhulumi kwi-inbox ngoba maningi ama-fake ngomdlalo futhi noJesu maningi ama-fake kaJesu baba uyabona kuKing Bhaka mina khona umuntu okafaka izithombe zami omunye afaka izithombe ezifana nezami ungaze udideke wena ngikhona ngiphila nakuJesu maningi ama-actors ayi-actile indaba kaJesu maningi ama-actors ayi-actile abantu baze badidise ukuthi kahle kahle yena uJesu ngubani khohlwa zithombe baba ngeze kusize kafokhona izithombe zikaJesu into ezokusiza la igama elithi Jesu aliyona insango izwa ngami ukuthi ubukeka kanjani baba maningi ama-fake baba maningi ama-fake maningi nama-actors kade zenza uJesu ziningi nezithombe ezitrendayo ngeke uJesu ezibaconfusile abantu kodwa igama lisamile nje lithi lona Jesus ukuthi uJesus oshuthwe etshelile lo watsheka lo uma ngabe baba kukwazi ukufakwa thina how much more kuJesu yena baze beze ngishama move ngaye bese izoma indoda ithi bukani lesithombe i-actor ubani yes i-fake yakhe into enkulu baba iyafakwa into enkulu ingakho emaningi so awukwazi mawukhuluma igama likaJesu bese uthi uzokhuluma ngezithombe hawu khona abayilekisile endlini izithombe zomlingiso ubani yebo ngoba phela angithi yena uthe mayetshelo kathi uJesu ilo ngokuthi uhloniphe igama elithi Jesu akahloniphi isithombe wathi ngoba usethiwa uJesu awuthi ngilengise mase kuthiwa kuyena futhi angasusa isithombe akunankinga ngokususa isithombe kodwa igama eliJesu ngekasuse kuyena never ngicacise lento ngicacise nje ngoba mina ngikhathela abantu abayitshethi basile kanti abantu basimislead isizwe bayosifaka kalasha bayosifaka kahell khathele mina njengoba khona mina nje baba ayikho into ekuthiwa ayenze ngendlela ngoba kubalulekile ukuthi bengabe sikhuluma izinto ezibaphilisayo abantu kubalulekile bengabe singakhulumi into okuzothi 6 months down the line sesiyashintsha sesibonile ukuthi anginjalo sesiyashintsha ayifuneki lonto le khuluma into wena uyazicontradicta namhlanje ulopende kusasa ulopende namhlanje uJesu sasa usakholela uJesu fuck off igama limile nje ngifuna mina ukufundisa noma ubani ozothi hayi le ndaba kaJesu uvela yikho kodwa ngingaqhamuki isidididi sizongitshela lonto ngifuna mina laba abaholi babantu ozothi mina nginabaholi nginama branch amasonto amangaka indaba kaJesu ayikho ngizofakela ugcwale mina inkosi phela mina kasho mina ngathi ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana akushintshi lokho ukuthi ngiyinkosi akushiyi ukuthi ngiyinkosi le esika umngcele akushiyi ukuthi ngile nkosi le esika umngcele cha namakhosi ahlukene khona lamakhosi ekuthiwa aqhamuka from i-royal house or something ane role yawo adlalwa lawo makhosi lawo ukuhlala kwabantu bese kuzoba namakhosi lawa asemazulwini yithiki la silamakhosi asemazulwini thina baba yabona uJesu wengaqhamuki from the royal family inkosi nje umqalo wendlela yayingaqhamuki from the royal family engaqhamuki lapha from the royal family amakhosi amaningi awaqhamuki from the royal family angithi abantu abaningi ngifuna uqale phansi ukubafundisa yabo bafuna ubafundisa
yikho nje ngithi namhlanje ake ngingene ngoba la sakhe isizwe ukwakha isizwe mawuzosakha kufuna endlini kuqala kube nokuthula. Into eyenza kungabi khona ukuthula endlini ukushayisana kwemibono engekho umuntu ozokuphendula. Ngenhlanhla nje angikhulunywa la ngilalelwe ezinye inyanga ezinkulu engihloniphayo nezingihloniphayo zingilalela. Ngilalelwa ababishop abakhulu engibahloniphayo nabangihloniphayo abangilalela. Ngilalelwa abaprofeti engibahloniphayo nabangihloniphayo bangilalela. Ngilalelwe amakhosi akamoya asemazulwini engiwahloniphayo ngihloniphayo ngilalela. Kodwa ukuthi ngiyakuhlonipha usho ukuthi mawusubheda afuna ngikuyeke ndoda. Angiyazi ndoda bana kwenyoni mina. Ukuthi ngithi uyinkosi. Yes, ngiyakubona ukuthi somehow uyavela kwi level ethile ka spiritual kodwa mase mislead isizwe baba never. Kama la Jesu libile nje lilona thinike wena jule kakhulu baba and mawuthanda ufuna ukuchecka kahle lamakhosi asuke namandla kakhulu haya wayigxeka indaba kaJesu. Indaba kaJesu izigxekela abantu abazididida abangazifokola. Jesu agxeka uJesu kufana nedlozi agxeka idlozi baba. Uze umuntu egxeka idlozi inkunzi yesidididi leyo yileso ongasibamba inkunzi ngokokapha sigcwale. Ugxeka idlozi baba. Idlozi baba into ephethe. Heyibo mhlawumbe abantu aba-understand abantu ukuthi idlozi indaba yedlozi ihamba ifikephi. Ngimuza umuntu ethi hayi mina angikholelwa kubantu abangasekho. Ushukholelwa ngezinga eliphezulu. Ukholelwa uzukholelwe ngisho kubantu abangasekho engebona abakini kodwa ukholelwe kubona. Nakho nje mina la. Mina ngihlala ku number 44 Rocky Ridge Road. uRocky Ridge ibhune ngalazi. Kodwa nje mawuzoza kwami ufuna ngiqale ngiphakamise idlozi laleli ibhuni ngithi Rocky Ridge before uze kwami. Shuthi kulomgwaqo nje siphethwe idlozi lika Rocky Ridge. Siyathanda noma sithandi uRocky Ridge usiphethe la ngedlozi lakhe kulomgwaqo. Ingakho mina ngibe ngibadidisa ngithi ngeke ngizwe ngoRocky Ridge mase ngiyongena ngakulimba ngale ngithi ngiyabaleka angithi nginama driveway awu2 ngiyekulimba thiwe ngithi ngiyangena kulimba nolimba naye still kuseyibhuni engaze ngakakwa zinyoni wemadoda abantu zenyoni uRocky Ridge ngapha ulimba ngapha mina ke sengiphakathi lendlini la ngoba ngilendlini baba angakaqedi jakile endlini kuse umhlaba kabani futhi lo kuse umhlaba wesilo wayiwona usiphi isilo uzulu kusawuzulu hayi umasipala nawo uyareda ngendlela yakhe kuzulu baba phela isilo bengabe sinika ibudget hayi ngoba suke senzela ifavor suke sinika izinto yaso manje abantu bayaphambanisa makuthiwa imali engaka yakwisilo it's like sensory favor baba umhlaba kaZulu umhlaba kaZulu okusho ukuthi uyathanda uthanda mfethu amadlozi oshaka osenza ngakhona odilizulu as long as une KZN akuphethe lawo madlozi mawufuna ngaphathi ungathi mawusho ukuthi hayi mina ngiqhamuka kwaZulu ungakusho ngoba wathi kwaZulu asekuphethe lawo madlozi phela sikwazi guys ukudidizela sonke ngeke sikwazi akuphethe nje baba. Khona ngishama holo niyasonta eholo nisindisiwe nisonta eholo kuthiwa umxenge nithi nisonta kodwa idlozi lamxenge likuleli iholo nithi nina sifuna amadlozi kodwa iholo kuthiwa umxenge aswafuna amadlozi kodwa iground lithi Moses Mabhida idlozi lethulelo niphakathi Moses Mabhida nizothi hayi asifuna amadlozi kodwa niphakathi leli liqashwe idlozi uMoses Mabhida namaqabane alana ayehamba noMoses Mabhida niphakathi kwamadlozi kodwa uthi angifuni idlozi awuyimpatha futhi mina ngizobuya ngikhathala ukukhanyisela abantu into obvious uphakathi nendawo
hawu hayi mina angisindisiwe yes kodwa nikuphi Moses Mabhida ubani uMoses Mabhida ubaba obekhona wasabalaza wadlula emhlabeni washona njengoba ashona uyidlozi niphakathi endaweni yakhe mangase kuthiwe manje phumani la ngoba ngeke nize neze fokhona bafethu mina ngifuni lento kudidizela mina yabo lento kudidizela ngifuni ukudidizela angifuni ngisindisiwe mina kodwa uyofaka upetrol kwigarage kuthiwa iQueen Nandi Drive uyofaka abantu banenkinga engqondweni futhi yabona mangaphika nengqondo yabantu indlela emanipulatewa ngayo bangagcina bethi angiphathike lozothi abakubo akabafuni inhlobo athi mina ngikholelwa abantu bakithi abamadlozi kodwa uthi uyabheka isibongo usibiza ngonzama mawubheka bakubani unzama uGcuqwa uthi mamthakazela uthi Gcuqwa ubani uGcuqwa indoda nje eyayinesibindi imfushanyana eyayinesibindi uGcuqwa indoda eyayinesibindi nje yakabani yakanzama once wadunzama Gcuqwa sewukhonzile bafethu lalelani la ayingajwayelani ngabe ukuthi ishawe emumva ishawe phambili ngikhona mina abantu ngizobalela right to the core ingawo nje ngamfuna umuntu ozomislead abantu mina phela manje angakafuni ukusha amagama ngithi lo uyamislead lo anginandaba mawuyishumayelela wenzani esontweni udumisa uNkulunkulu ugqugquzela usiko lakithi ugqugquzela amadlozi I'm very happy kodwa mawusuqala usuthi ulwa ngqo noJesu sosusana ngoba mina ngashiwa uma wami ngimncane yes uma msomi ngimncane mangibona umuntu akamsomi kuvele kuvuka uma wami ngibothe nangu umuntu madoda wakubo kama angishiya ngimncane uma wami masingathiwa manje uma wami sekuthiwa kuyinto mina nje ungibona mina ngiyi-image kama ushiya ukuthi ngithe uqina ke phela ngensizwa ekugcineni phela ngangiyona iphatha yabo njengoba mina ngiwunzama nje unzama ngimina kwakwamakhehla amakhehla kuze kudlule koGcuqwa kubhekele yilabantu abafa bonke kwakuwunzama njengoba mina ngiwunzama nje ngimele labo nzama abafa ngase ngithola amandla asemazulwini kwathiwa king ngase ngimele umphakathi ke futhi ngimele abakithi koGcuqwa unzama uking yena ngimele umhlaba uking unginika license yokumela umhlaba king mina ingakho phela mina nedamu elokuthi kufuna emhlabeni nje idlozi libe clean unawo ungcono kwakho ke ngibeza abantu bethu ukuthi ngibhaku nedamu nawe kwakho nali idamu uma ehluka idamu lakho live level yakho omunye une swimming pool leyo swimming pool yakhe idamu ngoba idalwa zakho zibuye ziyibhukudele wena ulele makushisa baba aziceli kuwena idalwa ziyayingenela ku swimming pool mawungenali kwi-swimming pool still unali idamu loya bhavu ogcwele lapha engojeni yakho loyo bhavu obuyuvula amanzi ubhava kuwona wakho ubhavu wedalwa ingakho esinye isikhathi ubuye uthi mawulele ebusuku uzwe ngathi amanzi ayavuleka kodwa uthi uyobheka wekha amanzi basuke beyigezela ngendlela yabo kubhavu wabo indawo yamanzi amanzi nje endlini awacontrol baba walawulwa uwe umehluko izinga ama spirit operate ngalo akwazi ukwavula amanzi uze uphopukhala uthi uyobheka komila ubonuthu kodwa uzwile umpompi ubungahlanye uzwile umpompi kodwa amanzi awekho basuke bewakhila amanzi ngendlela yabo abadala basuke bewakhila amanzi wonke umuntu unali idamu lakhe umehluko kuhlukene ngosize omunye azabe neshawa omunye azabe nendishi uzakhela idamu lakhe elumahamba nendlwana ke yena indishi yakhe ugezela la ngayo abuye ithatha gezele la abuye agezele la ayifaka amanzi phakathi nawe idamu lakho leyo ndisho nayo ifuna amanzi ahlanzekile ingakho ugeze mawuqeda uchithe uphinde ufaka clean futhi mangathiwa kuya ngokwami ngabe umuntu nje unayo indisho ekhaya ehlala igcwele amanzi ukuze ukhombise izindaba zakho ukuthi usile ihlala igcwele amanzi nje uyibeke lapha ngaphandle ibe namanzi nje clean ahlale nje lapha ngoba unayo swimming pool awunayo take indisho to basin ubeke lapha nje ngasengadini ubeke namanzi aclean
uyeke idala zakho ziyakhona uyeke imvelo mawufica iyoni iphuza ufica yonke into iphuza ungamlandaba kodwa idala zakho zizokwazi ukuyisiza zona uyibekela amanzi nje tshela ke mina wonke umuntu unalo nje idamu wonke umuntu unawo nje amanzi umehluko zishiyana ngengqondo ukuthi la uhlakaniphe kangakanani mina ke mangiyikhuluma into ngiyayazi hawu ngisho majongi ufica umjike lapha nemama lakhe beshintshana ngokuchitha nangu uyachitha loya useyabuya segeza lo nawo useyachitha bese yibeka indishi ngithi mina hlakanipha ke manje usiwazi mina ngithi mawuyibeka uyishiya namanzi wakha nawe i-swimming pool yakho wakhe idamu lakhe le-special wakhe into yakho wakhele iy'dalwa zakho babuze unga-athekwa into ey'lula mawunomakhanakanda uyishiye leyo dishi bese ufaka umakhanakanda phakathi sibothe ubani ukuthinta washiya amanzi akhe ephuzele ethi tshela-ke ngeke mina isizwe ngingalokhu ngoba manje umuntu uba nencane information agijime ayithi bhala kanti la social media baba khona thina oking Bhaka baba khona mina oking Bhaka futhi angeke ngicele kumuntu ukukhuluma ngaye kodwa fanele ngiqale ngisende iwarning ukuthi lo must come to an end wonke umuntu ogxeka igama lika Jesu ku social media ngithakume manje abagxeka kuma TV ngithakume manje mangabe unento yakho enza into yakho kodwa lika Jesu kadlalele kulona aliyona insana mawufuna ama details ngikushiswa yini lo 0798130260 phela mina ingakho mina umakhanakanda mina kubanga intando yami yabona mina kwaba indlela yamandla ukuba abantu sekudlale kakhulu kodwa nansi into ezokwazi abantu ukubasolvela inkinga nezokwazi ukubalwela direct kuyaliwa emhlabeni emfethu lemhlabeni ngicela wazi ukuthi kuyaliwa ingakho mina umakhanakanda ukuthi uyabheka njengoba wagcina u7000 alikho ilanga ukuthi usunyukile ngoba ama level ewonke u7 futhi once wanawo is not about buying a product ngibabuke nje abantu akathi umuntu umakhanakanda ukuthenga i-product umakhanakanda is not about product uhambo ngayisho isuka lonto ngathi uhambo umakhanakanda okusho ukuthi each and every time mawunomakhanakanda you must know ukuthi we are one big family uhambo inkinga zakho ziliwa yimina uthande noma ungathandi mawunomakhanakanda ziliwa yimina wazi noma ungazi bese wena kuyadidizela ke wena unga understand ukuthi ke umakhanakanda into enze kangakanani lengikhuluma ngayo ingakho mina mangibona umuntu nje ezofuna umakhanakanda ngiyaqala ngimhloniphe ngimtshele mfowethu sesiyifamily ibhuti wami sesiyifamily sisi wami sesiyifamily ma wami ayikho into yokushaya ngikhona ngiyowangivuka nawe no matter what umakhanakanda ke leyo is not a byproduct uhambo ingakho mhla 3 June kuza bonke abantu abanomakhanakanda kuza bonke abantu abakhanakanda so besila ngize ngathi mina ngizobagingela inkomo indlela engibahlonipha ngayo futhi angigingeli bona ngigingela idalwa zabo ngoba ngihlonipha idalwa zabo lebe khona ngihlonipha amathongo abo uyabona ngihlonipha inyanya zabo yizo lezi jabulani qhubekani nigadi ingane zenu akusona kodwa isithwalo umakhanakanda ngiyaxoxisana ngizo zilapho akusona isithwalo kodwa sinika nina amandla ukuba ningashayeki yilezi impilo ka spiritual ngoba inkulu impilo ka spiritual ba kulimpi ningashayeki gadani ingane yenu niphumelelise ingane yenu inkinga zawo zonke sinqobeke izilwane ezilwa nengane yenu asibambisaneni sinqobe izilwane iphumelele ingane yenu ukuthi iyangithanda or ayingithanda kwayo ke lokho kodwa nje mangabe kukhona makhanakana everything is possible tshela mina ke ngibabona abantu ecathi mina ngilingana nalo angilingani mina nabo mina ngilingani yabo ngilingani bingabona manje ngiveze kokuqala lento ukuthi la uhlala khona baba ngisho isikole baba ofunda kusona sinedlozi la khona ngisho intaba yabona yangakini mfowethu kunedlozi la khona esihlala kuleyo ntaba ngisho intaba nedlozi la khona esihlala khona kuleyo ntaba hibo bathina abantu hey ngiyangidinga mina kakhulu ayikancane ngiyangidinga
ngixolise nje ungangeni izolo ngolosithathu ngangishilo kodwa ngathi ama-video ngizothi ukwashaya impela ngixolise nje kade bengilinde izolo ngangangena. I'm very sorry kodwa sengikhona nakho ngikhona ngizokubuya futhi ngomgqibelo ngizodlulisa uLosihlanje qibele ngiyakubuya mhla ka-3 June zonke indlela ziza la kobe kumnandi kobe kuthebe ngingenzela nje into ngijabulisa izidalwa zenu ukuthi after kulwa izimpi ezinye izimpi zisaliwa nanamanje kodwa konke kuzonqoshwa. Wena ngicela ungisize wehlise umoya ungaxoba izinto lapho ungaxova izinto ngiye manje ngizokhuluma kahle futhi ngizokhuluma uyabona okwamanje ngiyacela bafethu ngicela uma ukuthi la ukhona igama lika Jesu uyalwa nalo ngithi kusuka namhlanje angifuni umuntu ozola negama eliJesu ngiyafaka mina ngiyadefenda ke namhlanje ngiqale ngadefend ubaba wethu soNkulunkulu sengizodefend indodana ke manje ngehla ngoholoko ngizodefend indodana ke manje akekho umuntu onelungelo lokulwa negama elithi Jesu olwa nalo uzolwa nami mawungakholelwa kulona ngoba udideke ngendlela yakho enza into yakho asinandaba kodwa busa ku-influencer ke manje ukuthi abantu abaphuma endleleni ngenxa yakho ukuthi wena wazi never nginezathu ngicela mangabe uzongichallenge ngento kaJesu uqala usethe la mawuzongichallenge ngento ethi uJesu Kristu qala usethe la qala ungangichallenge ungasethanga ngiyonto okudlala uma ungasethanga nje mawuzongichallenge ngento ethi idlozi yabona ke idalwa idlozi baba ngingafa mina ngifela idalwa zakho la ukhona mina ngingafa ngifela abantu bakini la ukhona baba and abantu bakini ngiyacela they must count on me ukuthi uba khona kwami bazokhululeka noma yini kubacindezela kuba khona kwami abantu bakini bazokhululeka abakugadile yabona nabakuphila izinto wagcina wena usubonga kubantu abaronke unikwa abanye abantu uyobonga kwabanye abantu uyazi kuhlunga kanjani lonto uphiwa abantu bakini izinto bese uyobonga enyonini bayakunika idalwa ubonga enyonini izakunika idalwa ngikhona ke manje baba ngikhona manje wena onyanyawo fokofo igama kuBhaka isibongwane zami bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini nginqole ebhuqabhuqa emiza abafokazana ngotholodwa ngamentshisi ethuza ngihambe nalo ngifice emini qabuqala ngizoshuba kusangenzeka noma yini ngumafabuke njengeda ngamane ngonokugwadwa okuphathwa ikhulule ngumfoka bakandakanda ngendlondle nabakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho wena onyanyayo bakofo uphuza amanzi izwa nje khona uthi uJesu umlungu nje unonwele ezinti impatha le uma ngabe ingakazi ukuthi into ebalulekile kulona ibala into ebalulekile baba into engaphakathi into uNkulunkulu asuke ifake ngaphakathi uyabona kuyimina nje angisho khona abampofu kunami kodwa abama-African khona abamnyama kakhulu kunami khona abantu abawolunye uhlobo khona abanani is not about ubude is not about ufishane is not about ubukhulu is not about ubuncane into ebalulekile amandla uNkulunkulu asuke ewafake ngaphakathi lokho kokuthi umlungu lokho kufola under ipolitiki mase kudlalwa ipolitiki kukhona osuke naye akha isizwe sakhe sakamoya ukuthi sukani kulo nize kulo ngoba lokho nje kudlalwa ipolitiki abantu ufuna ba-understand makudlalwa ipolitiki noma kukhulunywa into real kufana nokuthi ama-politicians athi abelungu bayabheda banje abelungu banje ikhuluma uzubona ukuthi bayasichaphaza abelungu masunyonyoba zonke izingane zakhe zifunda kubelungu imfethu uyifundisa kanjani ingane yakho kubantu ababhedayo eyakho ingane wena othi yes bayabheda ifunda lapha enqaba yabo high school kodwa lo muntu okufaka lo moya ukuthi abelungu babheda ngezinga eliphezulu izingane zakhe zifunda phi baba zifunda kubelungu ezinye ayifundi ngisho kubelungu bala
zize ifunde ngisho kubelungu baphesheya kwelwandle funde kubelungu ithi mayisibuya ingane ngisho ivula umlomo uvela ubotho umlungu umnyama. You know what I mean, you know. I've been overseas for a couple of years. I've been overseas, but I just got back to my country, you know what I mean. Uyabona ukuthi yinto ngisho ivula umlomo ifako yise ukuthi ayibo umlungu. Kodwa mase kukhulunywa nawe bandla ongazifokona kuthi hayi umlungu uyaphethe unje yini kudlalwa ipolitiki idlalwa at the expense of people. Nalomuntu othi umlungu umhlophe indwele zinje yonke ifola andipolitiki baba. Mina lana angizile ngepolitiki mina ngizokhuluma iqiniso limnandi noma libhlungu linjalo iqiniso. Naku nami yami kukho ibhaka impela zifunda la kunabelu ngabala funda nabo ikingikhulumela isingisi kwaye mina ngibuye ngisukuqashukelwa lesingisi esikhulumayo ngibuye ngibambe kodwa uthi ayibeqonda ukuthi kodwa ngayikhombisi ngengidlala phela ingane yami nje sisengaphezulu kwami yabo yini imini efake lapha sengizothi ingane yami kubelungu mase ngiqhamuka la ngizothi hayi bayabhadanga wena impatha mina ngidlala ipolitiki baba. Wena enza into eyenziwa yilo muntu omholi wakho mbheke wenzani ngoba ukukhuluma akufani nokwenza. Fana nokwenza. Yabo engabe usebenza kanzima nawe kuthi wayini ugebenga kufuneki ifraud ayifuneki ukuthi akufuneki usuyabamba late ukuthi ayingeke naye lo khona ifraud ayidalile ngolayini wakhe khona inobo labo yamashe ngasa angezona lezi ayisabela kuthini yabona so ipolitiki uyabona umuntu bengabe ngaphela ke uboka useyisiqila sokulalela abantu bekhuluma izinto naye emlumeni uthi mayevula umlomo ukhipha avela khipha into egqilazekile baba mina ngithi wena phuma la ukhona iba sober minded awenzeli wena wenzeli ingane zakho ngoba wonke umuntu lemhlabeni wenzeli ingane zakhe nawe ngicela ube sober minded ungadlala umfundisi athi kuwena lahla idalwa zakho ngoba uzothuka mawusuzwa kuthiwa yena kade yolungisa into ethinta idalwa zakhe uzothuka mawuzwa kuthiwa kade enzele umamezala wakhe intwa yilento ubezela umkhwekazi wakhe ibirthday kodwa akasonto umkhwekazi umenzela ngani umkhwekazi ongasonto ibirthday umenzela ngale mali enikwe yinina ekuthiwe ekhohlwane idama yena wenzela abantu bakuwo uzothuka sekuthi umfundisi uthengele ingane yakhe unyanyafu lemoto ngale mali beninikela nina nithi niyipha uNkulunkulu ngoba nidikisekela ayithatha imali abathengele ingane yakhe imoto uzolimala enhlizweni uyothi noma umsupport wabamsupport umuntu ebhedile kodwa uthi ngoba ubhedile kodwa ngemsupport right wrong enjalo ayikuhlungu liyodwa ngoba khona mawusuwedwa usetoilet usucabanga uthi hey kona ngiyamsupport ubani kodwa usichaphazile kodwa yena kodwa usichaphazile kodwa sothinike ngoba nezitha seziyajabula kodwa naye uyenzela lento naye kodwa naye uyasiqhatha nabantu baze bamtshela abanye bethi hey susa leyo post sustilitha yonke dilitha yonke izosiqhatha nabantu dilitha uyiposta kanjani into enjalo ngoba ipostile izosiqhatha nabantu omunye azasho izosiqhatha lokho imbhaka dilitha yodilitha umfundisi shem efuna baba yini ngaxoxa kuze kushona ilanga ngoba ziningi into ekusaphiseyikhulume I can't wait umhla ka3 June abofika mhla ka2 siyoqala ngomhla ka2 uBraya kodwa ievent ingomhla ka3 kodwa mhla ka2 nje siyobraya kuze kuse bandla and ngiyakuthembisa wena ungayidli inyama yenkomo cha izinkukhu zobe zikhona kule game izinkukhu nje zobe zikhona impela izinkukhu osho ukuthi nawe kobraya yenkomo kubraya izinkukhu braya yenkomo braya izinkukhu yabo papa yini bafethu